Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Face channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane Zesthembu, Lwandle, Macele, Macele, Makhumalo, Uthando Nesthembu. Episode 1-2. Uthando Nesthembu season 7. Angikhumbuli kahle kodwa ngiyayazi le episode. Umseleko uthi ke ucela imoto kaMakhumalo ukuze iye kuLwandle. Uthi ke uMakhumalo akazi ke into eyenza ukuthi uMacele engakhulumi o engakhombisi ukujabula ingoba imoto iphuma kuyena. Kuba necomment ukuthi uMacele unomona. Umseleko ke uthi phela uye vele owathenga lezi imoto. Asiphumeni ukuthi imoto ezithengwa ubani from nasikhuluma ukuthi uMacele wayithuleleni. uMacele nisuke niyamejwa kakhulu guys, uMacele niyamkala. Kanti uMacele yabo isadla Macele nelamayeni kumele ubukisise ukuthi naba abadala lapha ekhaya. Uyabona? Yabo Lwandle uSibindi kade ngitshela ngiqhasanisela ngefame Lwandle ekhuluma ngefame. Ngithi uSibindi le moto ayithole ku season 7 inkulu ukunamazwe thina singawakhuluma nentombi into engavela noSibindi manje ngoba ingane izodidwa imoto. Yilento ke ethulisa uMacele. Uthini ke uMacele masekhuluma nomseleko eceleni uthi akathandi ukuthi izingane zithole izinto ezibiza kakhulu zingayisebenzelanga, aziqale phansi zikhuphuke. Uke ubona social media ukuthi kwenzakalani ngoLwandle? uLwandle nje uphiwe ubaba umseleko imoto. Sayibona benoSibindi uLwandle asikaze simuze sivu Uthando Nesthembu. Kodwa sezikhona izinkulumo. Nakhona sayibuza ukuthi ngabe kuyiqiniso ngabe akulona iqiniso. Yilento ke eyenza uMacele ukuthi athule. Ngoba uMacele wenza njani upopola ingozi. Ufika ubaba umseleko weza kuMacele wathi uSibindi uyashada, wathula uMacele. Useshadile noSibindi. Uyayibona into kuba into yomuntu omdala ebuka ngeso lokuba mdala, wena ubuka ngeso lesithembu. Mina mawuzongipha ithuba wedade imbudane engiyikhuluma kodwa uyibambe kancane imbudane engiyikhulumayo enye. uMacele uyabona ukuthi uLwandle njengoba ephiwa le moto akasebenzile kakhulu, mncane, yile moto ezomkhukhumeza njengoba uSibindi ekhukhumele. Sengiyakuchazela ukuthi uzodideka wena ukuthi hawu kanti amantombazane uSibindi wademukela ukhiye wemoto kubaba wakhe. Mayisimile le moto akube kusaba khona ukuthi uSibindi lo ohlekayo mayebuza izinto ezi-serious. Mayisimile phambi kwentombazane yinto efanayo ke nakuLwandle. Lo Macele beyibuka wakhuluma futhi nomseleko wathi into engayithandi ukuthi ingane isiqala ngemoto enkulu. Imoto enkulu yenze njani? Isondeza amantombazane. Ngitshele ukuthi awazi uboneke indaba zikaLwandle ku social media manje. Bekuthuliswe yini ku season 6 ukukhulunywa ngoLwandle na ku season 1. Sokufika season 1 Izingane Zesthembu, season 6 Uthando Nesthembu. uLwandle uphiwe imoto ku season 7 saqala ukuza ukuthi hayibo uLwandle unentombi. Ingane yona ikhona yakhe. Hawu bayifihleleni baba private. Sekunesiphithi nje egameni loLwandle. Manje ubuka ngathi ababuka abazali bayakubuka. Bathi ngoba ukwisithembu sakaMseleko phakathi uyalwa nabo Macele unoMakhumalo, wena uMacele unomona. Hey inhliziyo yabuthi niyakhathaza. Macele uyayibona ke ingozi. Yabo ingozi uLwandle emhlaselayo ile ngozi ebhekene noSibindi. uSibindi uyahleka ku TV, uhleze ehleka Nkosi yami, uhleze ehleka ziserious indaba uyahleka. uSibindi asula wena umbuka. Mase umbuka ukuthi kule destination akuyo ufike kanjani. Na upetrol, na imoto. Ngasuthi amandla lawo ukuthi uSibindi kunjani noLwandle.
kuyamhlasela lokho and uma wakho ukubonile. Ngobani? Umzali uyabuka ukuthi lamantombazane-ke asezokukhasa eduze kaLwandle yile moto. Kodwa manje indlela ebekeka ngayo kuThando Nesthembu, hhayi unomona wokuthi imoto ithatha kuMakhumalo, phela uMakhumalo uyaphumela. Buka iy'ngane zinikezwa into enkulu, zizoyiphatha kanjani zingakakhuli. Thatha imoto uye eklabhini uthole amantombazane, thatha imoto uye emhlangeni uthole amantombazane. Nanso-ke ingozi. Uthi-ke wena ifame, uLwandle ifame uzoyidingaphi? Leyo fame othi iyasebenza. uLwandle uzoshaya leya moto yaMakhumalo ehamba iy'ndawo. And mase ehamba iy'ndawo sekumele sizolalela amantombazane ukuthi athini. Ngoba naye nje ikhona ingane ephithizelayo. Ngempela sayibuza ukuthi kanti iy'ntombi kaLwandle ayizibayo, ubhebe mama kaLwandle ngempela kwenzakalani? Yabo. Asazi. Kodwa nje uLwandle uthola imoto senginey'nkulumo. Wathini uMacele? Hamba kuyomlalela njengokuba umuntu omdala-ke manje. Ungasalaleli uMacele onomona. Uphinde futhi ubuyele ku-episode 16 Uthando Nesthembu episode yokugcina. Usho ukuthi uMacele wayethuleleni ngesikhathi uMseleko ethi uSibindi uzoshada. uSibindi uselobolephi? Thank you very much. Wena othi-ke ngiyadelela. Utheni weqala ngisazi ukuthi ngiyadelela yini naloyo. Wena othi ngiyadelela ngikhuluma into engayazi. Mase ngiba namalimi webakazi ngikhuluma into engayazi. Yiyo-ke into engayazi le. Isikhathi engayazi ngisithole. But into esengiyinakisisile laphaya eMzumbe. uMayeni noMacele bakumele ukuba badala ngezinto abayibeka zibe sobala. Kodwa-ke ngoba phela siphila isithembu sabo nge-TV, uMacele unomona ukuthi uMakhumalo ukhiphe imoto ebizayo wathi ayihambe uLwandle benobaba uMseleko. uMacele unomona ukuthi uMseleko unikeza uLwandle imoto yaMakhumalo eyabiza. Yileyo nto leyo yenza uMacele engajabuli. Njengamanje kuney'nkulumo egameni laLwandle. Zifika nini lezi y'nkulumo uLwandle ethula kanje? Yayibona indaba? Zifika nini iy'nkulumo uLwandle yathula? Asishiyeke. Ngoba ngizwile ukuzola ney'ngane mina. Angilwi ney'ngane, siyaxoxa. Mase sixoxa ngithi asibani badala thina, anifuni. Akunankinga kodwa phela nalokho.